kodwa wena mntwana kaNkulunkulu ima eqinisweni. Uma umile eqinisweni bengingathi njengoJehoshafati, kodwa manje kuJehoshafati futhi ukhombisa ukuthi naye noma ehambe kakhulu noNkulunkulu ungumuntu, uwenza iphutha lokuthi ahambe nomuntu omelene noNkulunkulu, ahambe naye aye empini. Kwale kancane ukuba afele empini uJehoshafati ngenxa yokuthi umntwana kaNkulunkulu okhonza uNkulunkulu wasinda empini. Wasinda empini. Bengingathi ke ake simyeke uJehoshafati noma washo kahle ukuthi uke wabuza uNkulunkulu nje okwempini nje ebuza Ahabi. Manje uAhabi ke vele uAhabi wayengenandaba noNkulunkulu ezimisela abaprofeti bakhe abawu-400. Wahamba uMikhaya wavela ukuthi umntwana nomprofeti kaNkulunkulu wathi lokho uNkulunkulu azokusho sizokhuluma ngakho. Hey bathandekayo, bengingathi mina kuwena ake ube ile ndoda le egama layo loMikhaya, indoda noma inceku eyayihamba noNkulunkulu. Yiba uMikhaya inceku eyayihamba noNkulunkulu, inceku eyayihlele eqinisweni, inceku engavumi ukuphazanyiswa uNkulunkulu. Namhlanje sisenabo oMikhaya ababeka izwi kaNkulunkulu linje kuba linjalo. Kulesi sikhathi ke bengifuna ukusho kuwena ukuthi ake ube uMikhaya walesi sikhathi. Lesi sikhathi silimele, lesi sikhathi sibi, lesi sikhathi kudliwa imali, lesi sikhathi kulesi sikhathi kuyakumatshaniswa. Ake ube uMikhaya walesi sikhathi. Lesi sikhathi sishoda boMikhaya abashumayeli bezwi lenkosi. Uma ufuna ukuba uMikhaya namathele enkosini, ulalela inkosi, wenze okwenkosi, ngoba abantwana bakaNkulunkulu benza intando yenkosi. Iphi intando yenkosi na? Intando yenkosi isezwini, izwi likaNkulunkulu. Uma sifunda ngale ezwini likaNkulunkulu encwadini kaJohane sahlukene sokuqala, sifunda ngoJesu elithi izwi likaNkulunkulu ulizwi waba yinyama wakha phakathi kwethu. Bathi abapostoli samthinta, samuzwa, sihamba naye. Haleluya. uJesu owayekhona emandulo usenguye namhlanje. Hamba naye ube uMikhaya walesi sikhathi. Bakhona uMikhaya balesi sikhathi, nawe yiba uMikhaya ufane noMikhaya balesi sikhathi. Haleluya. Ayibongwe inkosi. Bayakhona abanye bayaphambuka, omunye uzosethi ayinamanje kuyona lenkonzo ngilandela uNkulunkulu, ngihamba noNkulunkulu. Mombuza ukuthi kwaze kwenze njani pho, uthe izinto zomhlaba mfana wami, izinto zomhlaba ngane yami ngilento engiyona. Abanye sibaphindele ephuzini, abanye baphindele ezintweni zabo ezithile ezikhona emhlabeni. Kodwa bengithi mina kuwena, namathela uNkulunkulu kulesi sikhathi insuku zokugcina lesi. Ake ungathi unamathela kakhulu uNkulunkulu. Bathi noma befuna ukuzuza ukubulandele bona, ungavumi ukulandela bona, kodwa ulandele uNkulunkulu. Athi uJesu ngise ukuba babe nokuphila, babe nakho ucecile. Kuyona yonke impi oyilwayo yile uhamba noNkulunkulu onguJesu Kristu. Kodwa ungabi ngokulwa kwekhwepha, ungabi ngokulwa kwenyama, kodwa kube ngokulwa kukamoya. Athi umpostoli Paul, ngikulwile ukulwa okuhle. Athi umpostoli Paul, ngiliqedile ibanga lami. Athi sengilindele umqhele inkosi eyawungipha wona. Hawu bathandekayo, masimkhonze uJesu ube lapho bekhona. Noma uhlaselwa izifo kulesi sikhathi,
ima kuJesu onguNkulunkulu wethu. Akekho omunye sisondela ngaye uNkulunkulu ngaphandle kaJesu Kristu. Omunye umntwana kaNkulunkulu ogama lakhe linguFilipi wathiosisikhombise uyihlo kusanele, wathi kuJesu, isikhathi esingaka ngihamba nani Filipi na, awangazi namanje, obone mina ubone ubaba. Kodwa abantu bafuna ukumhlukanisa uJesu noyise, kanti ngeke ubahlukanise, bayinto eyodwa. uJesu uyise, umoya ongcwele, ngeke ubahlukanise. Hamba nalawo mazwi uthi wena mina ngiyohlala kuJesu, zonke izimpi ezingihlaselayo ehambeni kwami kuyona yonke indlela, kodwa ngokubiza yena, ubize yena, wazi ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu, uhlale nje kumikhaya, umethele, ulibeke izwi lakhe lijokuba linjalo. Hlala wena ube umikhaya walesi sikhathi. Lesi sikhathi sishoda komikhaya abazobhekana naso. Sifuna abantu